emoyeni ngoba amaGibhithe ngokomoya. NamaIsrayeli akona amaIsrayeli ngokwenyama nina namaZulu nasiphi izizwe ngokuzalwa ngeke lithintwe enyameni kodwa lingathintwe emoyeni. Esangale. Yebo baba. Likhona endlini? Yebo baba. Sikhuluma ngalolu suku. Uthi lithuni lolu suku namhlanje ithina. Leli thole lahlatshwe eGibhithe lalungumfanekiso waliphi ithole? uKristu. Elithi nina naye wayenjani? Wayengenasici angithi? Yebo. Nithi naye wayengenasici. Yena wahlatshwa. Yikho namhlanje sinephasika elifana nalela saseGibhithe. Ngoba lela thole lalumfanekiso. Kodwa yena mayifika uthi namhlanje yimina ini isiphasika leli. Wayesethatha isinkwa wahlephula. Wabanika wathatha iwayini walibusisa wathi lokhu igazi lami. Lokhu umzimba dlanini nize ningenze njalo. Ngikhumbule. Wathi mina ngiyiphasika eliphelele. Ngoba laba yana kuba uyadla ilingelo siyokufa kodwa baphinde bafa. Kodwa leli phasika leli elihlatshwe namhlanje okholwa yiyo akasena kuphupha kodwa unokuphila okuphakade. Nisangilalela? Yebo. Abantu banikholwa yimi nidlulile kuphi? Ekufeni sekunokuphila okuphakade. Leli phasika livusa nabalele. Lelo lokuqala bazwakala ethi uMose lalela Faro. Uyabona ke manje thina Faro njengoba sihamba lapha uNkulunkulu esikhipha sifuna ukumba namathuna ami okhokho bethu. Nisangilalela? Yebo. Yingakho sizoba challenge uma bethu abantu ayikho indaba yevangeli ekushunyelwa sizakala abantu. Kodwa mayiGibhithe ebakhipha uNkulunkulu bathi lalela sizohamba ngisho nabadala bethu. Sizakuba ngisho amathuna okhokho bethu. Sihambe nabo. Ngoba insindiso mayifikisa nakwabalele. Nabo bafela eGibhithe. Mhla uNkulunkulu abakhipha eGibhithe bathi uMose sinakubashiya okhokho bethu. Pho ubani losesindisiwe egameni likaJesu yena yedwa athi angikhulumi ngabalele. Uphumile kodwa eGibhithe wayeseshiya abathuna okhokho bakhe. Bafowethu. uMose uthi nabadala bethu nokhokho bethu sizohamba amathuna sambe nawo. Ngamanye amazwi ayikho lokwakuphuma iGibhithe kwakuyiGibhithe lenyama. Ukuphuma baphuma enyameni. Angithi thina lethi iGibhithe siyinongo okuzalwa ngesono. Angithi ke? Yebo. Kodwa enyameni samaZulu thina siwona amaGibhithe namaIsrayeli. Angithi? So kithi konke kwenzeka kuphi? Emoyeni. Kusho ukuthi nokhokho bethu asikho isidingo sokumba amathuna. Kwathina siphenduka emoyeni. Sibe amaIsrayeli emoyeni. Nokhokho bethu baguquka emoyeni. Bese ithi incwadi eMathesalonika ngithanda bazalwane yabi nakwazi ngabalele. Ngoba labo bazavuka ekufikeni kwayo inkosi ithi kuqala bakaKristu bese kuba abakuKristu ekufikeni kwakhe. Bese ethi ke abalele bazokwenza asiulala sonke kodwa abalele abaphila bazawuguqulwa bahlangane nebusane nenkosi emoyeni. Ngoba lento imele kwenzeka kuphi? Emoyeni. Bese bathi laba emoyeni kusho ukuthi sohamba ngani? Sobona ngokudisa nje shu. Hey! Sohlangana nenkosi emoyeni. Abathi into inzima yini? Sohlangana nenkosi kuphi? Emoyeni. Ngisho ukuthi nathi fanele phela sibe umoya. Uma kuthiwa emoyeni kuchaza ukuthi hayi ngokwenyama. Kusho ukuthi ngeke sithi shu. Bathi wanga i-rapture kuzokwenzeka i-rapture. Khona ngomzwile umpostoli bathi umpostoli bamthanda kabathi umpostoli Nxumalo. Uthi yena kwena nje kusuka 2031 isikhona ke i-rapture enigma wayebheda kodwa
2021 ngeke ahlawu 2024 singakathi shwi sonke. I-rapture. Nawe nezwa nge-rapture. Bonke abasindisiwe bazohamba nge-rapture. Bese thina ke bafowethu so hayi sohlangana inkosi emoyeni. Enyameni nje sobe sikho. Sobe sikhonza kanje. Thina sisaphila siulala kodwa sohlwithwa sihlangane nenkosi emoyeni. Kodwa enyameni sibe sikhona nje sidla nje. Kodwa sibe kanti sihlangane nani? Nenkosi. Athi omunye hayi mana uzwanga kahle lo mbhalo. Lo mbhalo cishe awusho njani, Bese ngiyabuza ke mina. Kuthiwa bonke abakholwa uKristu banjani? Babethemba. Bambelwa. Bavuka. Kuthiwa thina sisaphila siyukufa ngoba sesenze njani? Sesabethemba. Safa, sambelwa, savuswa. Njengoba siphila nje kwenzeke yonke le. Manje uthithwa yini bakuthiwa sesohlala nenkosi emoyeni? Kanti sife nawo vele. Kubizwa ukuthi sife nyama. Angithi vele sithi sifile sambela. Thina basabone savuswa kanye noKristu. Hallelujah! Mawuthi wake wafa no Mrs. So and so. Hayi phela emoyeni. All right. Asiulala sonke siyawuhlanganiswa nenkosi emoyeni siyawuhlangabeza inkosi emoyeni hayi ke hayi sesihamba ngenyama kodwa masifa simbelwa sivusa noKristu akubi inyama ngoba uyasaba ukugqitshwa kodwa ngayithanda le bhanoyi lamali mama siyazwana bafowethu yebo. Ayikho i-rapture bafowethu, Ayikho ini? I-rapture. Ngekho. Ayizuba khona kule generation nakulezayo, ngekho. So mfowethu dadewethu ungaye evangelini. Ubona abantu bephethe ini? Bible bathembe ukuthi kukhona i-rapture engashiwo nje iBhayibheli. I-rapture uyicabangela. Ukuzama ukucabanga ukuthi manje sohlangana kanjani nenkosi bese icabanga ukuthi sohlangana emoyeni iBhayibheli lithi asiwulala njani sonke sohlangana nenkosi emoyeni bese icabanga ukuthi akusho ke phela masingafile sonke so vele senze njani akukho lanisho khona lokho ukuthi inkinga bathanda amavesi yikho mawuthi uyakhuluma naye athi ngivulela ivesi ngoba ufuna ivesi kodwa ukubheka incwadi yonke ayeka amavesi ngabe uyeza ukuthi angilona iBhayibheli ishilo ukuthi sifile sambelwa savuswa kanye noKristu sikwenzeke enyameni lokho noma emoyeni uma sivuswa kanye noKristu kanti ahlangananga naye emoyeni manje bona bathi mhla ebuya bathi nathi uzokwenza nini kodwa kuthiwa sivuswe kanye naye bona bathi mhla ebuya Azebuya thina siyojangathula njengamathole siyojangathula njengamathole Hallelujah Amen Hayi man Nisho ukuthi nganizwa le Sivuswe noKristu Hayi enyameni ngoba zange sife kuphi Akekho umuntu obetheliwe la kithi enyameni. Akekho umuntu ombeliwe la ekuphi enyameni. Kodwa bathi kwenzekile. Safa, savuswa kanye noKristu. Aze athi abakhonose uma navuswa kanye noKristu, ningaphinda kanjani nihambe esonweni na? Anazi yini ukuthi ngombhabhadiso, ngombhabhadiso enobhabhadisayo ngombhabhadiso wamanzi. Lokho kwakuphelelisa ukufa kanye nobani. Ngesikhathi umuntu ebhabhadiswa emanzini, waqala ukuzalwa olunjani? Olusha. Wawulahla umuntu wakho njani? Omdala. Ukuze ube usondele kwisibambiso nesinamathiselo sikamoya onjani? Oyingcwele. Kanti phone iphuma. Mvangeli. Mvangeli kazi. Hamba ukhulumele
le ndawo.